kusele izinsuku ngaphambi kokuba ingqungquthela yesishiyagalolunye KwaZulu-Natal iqale. Lokhu landela kuba kuhlale yonke imihlangano yezifundazwe nokuvulela indlela ukumenyezela kwale ngqungquthela. Angamakhulu ayisikhombisa amagatsha asesimweni esihle kumanje. Kodwa kuzokuba imanje amagatsha aphumelela ukubamba imihlangano yokulungiselela ingqungquthela angamaphesenti angamashumi amahlanu futhi. Indlela esesiyilungiselele ngayo okungenani cishe kube u50% wamagatsha ombutho wesizwe sekwazile ukuthi ahlalise lemhlangano esibiza ngokuthi ama-BGMs lapho khona kuqokwa ithunywa bese kuphakanyiswe namagama abaholi. Aba-ANC bakuphikile ukuthi kunoqhekeko kule nhlangano. Lokhu ngemva kokuba ongosihlalo wesifundazwe umnumzana Sihlezi azizwa engamukelekile ngesikhathi kubanjwe umkhuleko kowabe ngumongameli wezwe umnumzana Jacob Zuma. I don't think that we can say because of that incident which happened in the church service in Nkandla, and therefore it's a signal that the ANC is caught up in massive divisions. Khona manjalo i-ANC ithi isiqalele ukubuyisa amavoti alahleka kuleli qembu okhethweni lomasipala. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini.